khona abantu abadala asebekade bafika emkhakheni abazokubona nje njengento yokudlala. Abanye bazoze befike kulesi sigaba lesi sokuthi mabebona wena mhlawumbe babona umuntu abangalala naye somehow bazokulinga ngalezo ndlela lezo. Abanye bazofuna ukuthi wenze ngendlela yabo. Abanye baze behambe to i-extent yokuthi bakwenza umuntu omubi ebantwini. Abanye abanqeni ukukuvalela namathuba ukuthi usebenze ngesimanga sokuthi awuvumelani nalokho abakufunayo. ngesimanga sokuthi awuvumelani nalokho abakufunayo. Yabo nje mina wareza-ke ipoint elibalulekile lama-community engagement projects. I think ongethiwa la ngangikhuluma naye ngale nto ukuthi anginankinga nokuthi niyivume into enjalo, kodwa kokunye nibe nibe careful ukuthi abanye abantu bayaba ama-NGO nama-NPO go ask for money somewhere yokuthi benze lowo mcimbi bese beza kunina bethi mfethu asinayo i-budget, asinayo i-funding, vele asasi i-NGO. Ama-NGO nawo ayakwazi ukuyitholela imali ngendlela yabo. ngiyasithandazela isikondlo zami mina. Sanibona. Asinibingelele sinamukele igama lami uNtokozo starring ngwakaZulu uhlelo inkondlo siyaphilisa silide uthi Steve Biko campus. Sibonga kakhulu ke for isupport esiyitholayo from the institution ukuthi sinikeze ispace ukuthi sikwazi ukwenza lo msebenzi omuhle kangaka. Lokho ngikuthanda futhi kakhulu phela ngoba ke iDUT yikhaya leinkondlo nje lokwathi inhlo yikhaya leinkondlo baningi abantu asebeqhamuke kule ndawo sihleli la ngaphezulu every Wednesday la kusukela ngo-7 ebusuku uze kushaya u-10 usiba labalobi kune-poetry session. Ngena ku-Facebook, ngena kuphi ucinge uzozothamela umsebenzi omuhle. Lo muntu engihleli naye-ke la namhlanje naye ngimlanda laphana igama lakhe uNondaba. Sawubona Ntombi. Yebo njani? Uyaphila? Ayi ngiyaphila. Abantu-ke ukuze babone ukuthi wena lo ngempela bengifisa nje ubathi ubabingelele nga-something lezo prove ngempela ukuthi hayi uwe ngempela lo. Uhambe uthi uyozama impilo. Pho ubuye kanjani usuphethe umpilo? Ndodana bafike banginika amandla emazweni okuzithathela impilo ngendluzula umnikazi. Usukhulile, usukwazi ukwenza isifungo zamanga la. Thina sakhula ngazo isifungo zamanga, zamangala, sebengasifezi. Begqokisa ukwedela kwezinhliziyo ngamaphutha, iphutha kwaba ungasuli, kanti elikhulu kwaba ukusilutha ngesithembiso abangenazo inhloso yokusifeza. Ngiyabonga. Unamahloni? Mina Hawu wabona nini unamahloni? hawu lokungazali nje. Ubana mhlawumbe likhona usuku lodwa wavuka ekuseni wathi hawu kanti nginamahloni mina. Wabona kanjani unamahloni? Awu ngiyayibona nje. Ngani yini le nje wabona ukuthi ayibonga namahloni? Ngiyibone mangekho eduze komngane wami ngiyibona ukuthi nginamahloni. Oh, mawuseduze nomngane awunamahloni. Umngane obani? Ulondi. Ulondi lo engimazi. Phela mhlawumbe baningi omkhazi imuphi yena? Lo maziyo. Uthi lo emazi. Manje mawuthi unamahloni kwenze kanjani pho ube nesibindi sokwazi ukuma phambi kwabantu? Ngingasho nje ukuthi uma ngihaya inkondlo ngisuke sengunondaba sengayena uNtobeko. Nakya saya-ke kulombuzo vele bengifuna ukubuza ukuthi unabantu abangaka bakulandela ku-Instagram ku-TikTok? 129K. 129,000. Hayi bonazi iy'nkondlo. 129K. Khona lapho nje 120 something. Ngithi angisazi. Umbuzo wami ekuthenini do you know ukuthi baningi abantu abakazi wena ukuthi unondaba but abangakwazi ukuthi ubani igama lakho? Awuzethuleke. Ubani igama lakho? Wakabani isibongo? Igama lami nguNtobeko ngwakaSibiya nje. Hawu, Soto. Kuphi ekhaya? Ekhaya kwaDukuza.
Steng. Eh, Oh, njengoba la e-DUT noma mina ngingathi ngikwazela la ey'nkundleni zala e-DUT, ufunda la e-DUT? eh, Oh, ini? bengenza i-sports science. Uyayizwa njalo indaba ithi bengenza past tense leyo shuthi sekwenziwe kwagqitshwa usuqedile. Angiqedanga, ngiyashintsha kahle kahle. Oh, Sengiyokwenza engikuthandayo. oyenza okuthandayo. Eh, Kanti ubungasithandi ne-sport science? angizange ngayithanda isayensi mina. Pho manje uphelela kanjani khona? Ayi, asesisho nje ukuthi hayi, ubhuti omdala yabo indaba yomndeni. Oh, wa-advise Uyena owangifakela kuyilokhu kuye. kwi-CO, Ya, ngoba yayiwu-number 7. i-sports iyona lento le e-sport science Yavele isu-number 7. kwi-list la. Eh, Kodwa bakuconsider khona. eh, Yini leyo number 1? Ilokho okufuna. engangikufuna kwaku-number 1. Kwasho ukuthi ngisesengiyokhokhela u-CEO, kwasho ukuthi sekuvaliwe. Wagcina bengangifakanga-ke khona. I-sport science usifunda unyaka wodwa. Ngike ngako-2. Yini lothi wena uyayifuna-ke? Idrama, mina ngithanda i-art. Oh, no wonder. Kodwa usho uma uka-sport science kusho ukuthi uphase kahle esikoleni. Ngangiphasa kahle vele. Hhayi, I-maths unjani? akushayiwe-ke emethini siyahamba. Inkinga i-science. Inkinga yesayensi nayo ngangiyazi ukuthi ngangingayithandi. Nayi, ilapho inkinga. Mina I've always thought ukuthi owakaZondi. Lutho. Mawuthi nje unonta mina ngithi nje hayi wena owakaZondi. Umqondo mase ngilalelisisa kahle uthi for umuntu ongazi ke mfethu livelaphi igama laNondaba. Igama laNondaba, ngelinye ilanga ngangizoperforma kwi-session. Bangiperforma, ngasuka endlini ngipractice enye inkondlo. Ngathi mase ngifika sekumele ngiyiperforme, yavela inkondlo yangaphuma emlonyeni. Kwaphuma lamagama lawa athi, kanti-ke mina angiyona imbongi, nguNondaba. Ngisithandela nje ukuxoxa izindaba zabantu. Okay. Asike sithi-ke manje le mpahla ngifisa uyenze ngale ndlela ngathi manje asithi use-stage e-DUT kugcwele la kwi-session. And nje khona ividiyo kade ngiyibona ku-TikTok wakho uphethe i-mic. I think bekukwi-session kunabantu angathi bakungungile la. Usho nje le part introduction yakhe and i-crowd yonke ize yasho kanye nawe kuleyo video leyo. Please look at the camera and do or act as if vele wathi ufuna ukwenza i-drama. Act as if you're on stage. Ayibuke i-camera drama eceleni. Nazi ya? Oh, usushaya nane research yakhe kuyaziyo mqashweni-ke engakaqedi nokufunda. Kanti-ke mina angiyona imbongi, nguNondaba. Ngisithandela nje ukuxoxa izindaba zabantu. Yeah. So wena mfethu uthi uyoperform uplan enye i-performance. Yebo. Mawusufika e-stage lento iyayijikela yona. Ya, Lento akwazi uyibhale ndawo. angikaze ngiyibhale. Ngifuna uqamba amanga, angikaze ngiyibhale. Yafika nje isiyona kanje. Ya, mina vele isikhathi esiningi iy'nkondlo bengingayibhali. Cabanga ukuthi ngiqale nje ukubhala iy'nkondlo. Inkondlo bengingayibhali mina. Bengifike ngiyisho ebese khane ngiyibhala. Nakhona ngangisuke sengiyibhaliswa ukuthi ngifuna ukugcina ufakazi ukuthi le nkondlo le eyami. Eyami. Mabe kwenzeka bengitshontsha. And umbuzo wabengomunye bengizofisa ukubuza wona nakho usuyakona ukuthi lento yokubhala uyirealize nini ubone nini ukuthi wena uyakwazi ukubhala inkondlo. Mawuthi nganga grade 4. Usayikhumbula incident ukuthi kwenzakalani exactly. Ngoba phela aqaleni ngikubuzile ukuthi wabona nini ukuthi unamahloni lokho awukukhumbuli. Hayi lokho angibona ngizalo ukuthi nginamahloni. Cabanga njalo umuntu uyazala uyaphuma uyakhala iyazi nginamahloni. Ukubhala ngicabanga ukuthi indlela engangikhona ngayo ukukhipha izinto engizizwa ngaphakathi. Ngoba mina angifuni uqamba manga bengingaphaphile ngikhulu ukuphaba ngokuqala manje nje. Bengingaphaphile. Futhi bengingakhulumi kakhulu. Ukukhuluma nje ngiqale sengithe ukukhula kakhulu, ukukhuluma kakhulu ngaqala lapho ngaphapha ngakhuluma.
ukubhala iy'nkondlo kwakuyindlela engikwazi ukukhipha yonke into engaphakathi kimi mawukuthi ngicasukile. Hawu usucasuka ka-grade 4 wena. Hawu. Uzofuna ukukhipha ingonyuluka ka-grade 4. Eyi yabona ngaphandle bayalingana abantu. Khona ey'koleni, ey'koleni uyazi ukuthi khona abantu nje abangamabhuli star. Mawuthula-ke futhi lapho abakhona khona nawe Ukubhulisha. ukukubhulisha. Were you a victim of bullying esikoleni? Hayi bazama bahluleka. Ngusontobe phela mina. Ilokhu kwi-setup ekukhuleni kwakho-ke ekhaya khule, are you the only child noma wena omdala? Kodwa phela ususho sikhona ubhuti wakhe angithi. Hayi sibaningi-ke ekhaya. Sibaningi kodwa ngingasho ukuthi isikhathi esiningi bengihlala njengomntwana oyedwa ngoba mina ngikhule ngihlala nobaba, laba abanye bakhule behlala noma babo, abanye behlala nomama. Kwesinye isikhathi-ke bekwenzeka ukuthi sidibane sihlale ndawonye mhlawumpe iminyaka u2, u3 sihlala ndawonye. Sibuye sihlakazeke. Imgodi ngemgodi. Yeah. Bangaki mhlawumpe in total? Monga ekhaya siba u9 angifihli. Hayi uzongishaya usibike Oh hayibo kanti usibeka kanti wayifihlile lo phela akawumafezi niyavela. Kanti kwakufihliwe wena. hayi asingisho nje ukuthi sidlulile ku10. Ha! Ngisho lokho. Hey soto. Insizwa. Hayi mase ngimdala. Mase ngimdala. Manje ke ekukhuleni kwakho ke lento uyibona uyirealize bayakusupporta yini ekhaya kini? Umuntu owayengisupporta kakhulu udadewethu, khona udadewethu omncane ongilamayo kanye nobhuti wami. Musho ngegama ngifuna umusho. Oh uThandeka. Thandeka sibe. Uyena. Uthandeka. Uyafunda ngamanje. Usay school? Usase high school matric. Matric. Yeah, Akabhala phase njalo naye eze ka sport science. hayi khulileke usontobe loya. Sishaya emqondweni thina. Nazo. So yena uThandeka wayekusupport. Yeah, uyena umuntu oyangisupporta ngangokuthi ngangithi mangisho inkondlo ebese yayibhala yena edit efakene nokwakhe. Ngempela. Yeah. And then is there a point in time wena ububuyela khona kulezi inkondlo ese-edit uphinde ufuna uku-add le element yakhe mawusu uyiperform inkondlo? Yeah, kuyenzeka nje ngiyakhumbula nje last year khona lapho engahamba khona ngayotapu nakhona ngabuye ngafaka inkondlweni. Mawuthi wayotaphona waya kuphi embhalweni yakhe? Ngaye embhalweni lo Awu-edithile oh. ngase ngafaka ngala Enkondleni ebi-exista vele. Shuthi naye uThandeka umbhala? uyabhala kodwa inkinga ukuthi akathandi ukukhaya. Akathandi. Ekhakeni bathini ngalento yakho ukuthi wena ngoba phela sebebaningi abantu abezalana abonje ngikhumbula uluyandani konje uluyanda ukuthi nje uluyandani konje I think wena uluyanda wayichaza ukuthi kusaqala babengayithathi serious lento yakhe yawo uluyanda babengayithathi serious lento and especially ngoba futhi uyingane yentombazana yabo. Hayi mina nami ayikuthi mina babengayithathi serious. Babenakho nje ukuthi bebuye benganginaki yabo. Kodwa ke ubhuti wami lo ngimlamayo uyena wayithatha serious ngoba wayesho ethi ukuyinaka kodwa ukuthi lento ebhalayo ikhona ngempela lento esho. Ubhuti wakhe kade sibiza Unjabulo. Yeah, Unjabulo wayenakho lokho. Kuthe sekuthi ke sekuhambe isikhathi ngase ngalalelwa nobhuti wami omdala uPhilani. Washo uPhilani wathi Philani lo wasikhethela isikole. yeah. Ayi uzongikhaza mase ehlangana nalento leyo ezothi mina ngikhuluma. Kwenzeka phela. So washo wathi hayi uyayibona ngempela lento le uyayibona ikhona ngoba nokushintsha isifundo ngaqale ngasaba ukushintsha isifundo kwase kubo yena wathi kodwa kuhle kodwa dadewethu uthi wenze into oyithandayo ngoba wayibona ukuthi kahle ubuciko ngiyabuthanda futhi ngiyaphila. Emva kwalokho ke nomama naye waseyangisupporta nobaba naye waseyangisupporta kwagcina nje sengisupportwa yibo bonke vele ekhaya yakhe. Ekhayeni wena uyi-celebrity kahle. Abayazi nje babethi nje ngakuka Nondebs. Manje ke bengifuna siyi-break down uma kuphosebule indaba ye-support. I-support enjani? Is it financial? Is it moral support njengoThandeka?
i-support enjani mhlawumbe babakho uma uthi uyegigini uyakuhambisa konke nje konke ngoba mangithi bhuti kubhuti uPhilane nabhuti uNjabulo mangithi bhuti yazi khona indawo kumele ngiye kuye kanje kumele ngiyoperform kuthiwa i-dress code uclass ngisacela ungizama ngokungaka bayanginika nkosama ngifuna uqamba amanga nobaba futhi naye mangikhala kuye ngithi baba ngendaweni ethile ngicela ungisize ngokungaka uyanginikeza naye futhi esho futhi uthi sheshe ungabi late ngigqugquzela ukuthi ngisheshe ngihambe nabo osisi bami besho bethi sifiseni inhlanhla sengathi ungafika uyenze lento nomama naye esho nkosami ukuthi hayi ungakhohlwa njalo ukuthandaza ukuze yonke into yakhe izoba right. wafaka i-element engiyithandayo kakhulu le yokukhuleka. Do you pray for these poems? Ngiyazithandazela izinkondlo zami mina because I believe ukuthi akuzona ezami kahle kahle ayiphumi kimi because mina ngiyimina ngeke ngime phambi kwabantu ngiya inkondlo lo nkondlo leyo ngiyibheda endleleni ivele ihambe ngisathi ngiyayihamba Usabheke khona? ngizabheke khona Yeah, so I believe ukuthi uma ngizikhulekele lapho ezokwazi ukuthi zifike khona kubantu zifike isebenze because mina inkondlo angiyenzi just because ngifuna ukwaziwa ngiyenza so ukuthi I believe ukuthi mina somewhere somehow inkondlo zami ezokuthi ngilaphe ngazi abantu. Yeah. yikho usufuna nakuya ku-TV. TV Uma uthi uthanda idrama le stage noma le theatre noma yaka TV konke. And what would you like to say kubazali babantu abasha kwi-age group yenu abasanda kuthola ingane zabo zithi ithanda lento and manje uyabona umzali ingane selokhu yahamba abanye aba-understand phela nezwe ngoba linje nake ungathini nje kubazali ngoku-understanda yonke le ndlela osuyihambile wena ne-story ne-journey yakho ngoba ungichaze ethi ekhayeni nabakutreat-a kanjani? Into nje engingayisho ukuthi kubazali laba abengane engangathi esakhula kubalekile ukuthi ingane uyazi ukuthi yini ethandayo ungayenzi isingane into ngoba nakho uthi yena wena wahluleka ukwenza bese ufuna ukuvala lelo phutha lelo ngumntwana umntwana muyeke izinto ayithandayo kodwa futhi uma le nto leyo ibona ukuthi uma eyenza ngeke imfake yini eweni yabo umsupport futhi kuhle ukusupport abantwana because umntwana uma ungamsupport noma umenzisa into angayithandi egcineni uzogcina yena ebese funa ukwenza ngendlela yakhe and once wenza ngendlela yakhe le nto ayayenzayo angeke iqhubeke ngoba isibusiso somzali ave sibalekile kunayo yonke into. Mina ngithi usuyahaya uma uzokhuluma kahle kanje yonke into isiyaflow-ke suyivala ngesibusiso somzali. And i-big distance ende osuthi usokwayi-travela nje uthi uyele i-performance I-performance yo uthi nje la kuthiwa khona ubhukhwe khona ngisho njalo izinto zami zimayakayaka ngigcina khona la kwi-local ngigcina khona la kwi-local abangothi PMB. Akusuwena leyo ngikubona athi nise-Richards Bay Richards Bay ongethiwanga hayi kwangamina and lo mbuzo ngobuza nokuthi-ke ziyakholela lezi nkondlo? yeah sometimes ziyaholela akuwona nombuzo uyayivela ekhakini lo uthona njalo uhlezi uhamba kanti mfethu ubuya nani? abayibuzi-ke la ekhaya Bayazi kodwa uthi uyayihola nawe sengiyakuceba-ke manje uzayibona phela bayazi ngiyabatshela ukuthi hayi namhlanje khona engikutholile khona engikutholile bese ngithi ukuphosa ngumama hayi vele baba anayo ifoni esmart ngithi ukuphosa ngumama ngiphose nakubafowethu bese ngithi ukuthengela something ubaba just to say nje ngiyabonga isupport. Hawu ntombazane hey hey ikhona yini imicimbi engifuna ukubuza ukuthi ngendaba ye-negotiation ukuthi wena manje umuntu uyakubiza akutshela ukuthi ngizokunika imali engaka noma unosuna yona iprice othi uyayi-charge kudependa ngani futhi lokho because right now I'm certain ukuthi
Le video lo ngoba izodlala le podcast, there are lots of people abanye abazofuna ukukubiza bezokuqasha futhi nabafisayo ukwazi ukuthi mhlawumbe uchaja kanjani, ikhona ni-criteria oyisebenzisayo ukuthi mhlawumbe uma kuwumcimbi kanje ngithi noma iy'nkondlo eziwu-2 5,000 ngenza example, ikhona n'indlela yokuchaja, uma uchaja ukwenza kanjani. Lokho ngikusho ngoba wena unondaba lo nama-followers 126,000 onabanye abantu abanjengawe abukela kuwena nabo abafisa ukuthi bagcine benjengawe. Mina nginenkinga yabo uma kuthiwa ngibiza imali ngiyahluleka ukubiza imali, ngiyahluleka. Kodwa-ke i-price yami u-5K ukuthi ngiyokuphefomela. U-5K ubala ngey'nkondlo noma ngesikhathi, mhlawumbe sithi iy'nkondlo eziwu-3 noma u-20 minutes noma u-30 minutes. Nje ngibala isikhathi ukuthi uma ngifuna stage for 15 minutes u-5K loyo. Do we include the transport fare? No. Se-exclude. Seceleni. Kodwa-ke ngoba mina nginomusa uma ukuthi wenza ama-event lawa angakhokheli ngike ngithi hayi ungangibiza kodwa usuyolokhu usuyongibonga ngonakho ungigibeze futhi ngoba ngiyathanda kahle kahle ama-event lawathi we are bringing back to the community. Oh yes, yeah. yes. So uma ungibizela izinto ey'kanjalo ukuthi wena vele u-uplifta izingane lezi ezisemphakathini ngike ngithi hayi mfethu ungcono unginelo khonakho ebese kuyangigibeza ungizamele nendawo yokuhlala. Wareza ipoint elibalulekile lama-community engagement projects. I think ongethiwako la ngangikhuluma naye ngalento ukuthi anginankinga nokuthi nivume into enjalo, kodwa kokunye nibuye nibe careful ukuthi abanye abantu bayaba ama-NGO nama-NPO go ask for money somewhere yokuthi benze leyo mcimbi bese beza kunina bethe mfethu asinayo i-budget, asinayo i-funding, vele uyasasi i-NGO. Ama-NGO nawo ayakwazi ukuyitholela imali ngendlela yawo. End of the day izolo nje besise Playhouse ngoba the ama-artist ekhala kuthiwa kwadliwe imali. Akukho right ukuthi umuntu akubonga ngeplate lokudla because uyasebenza nawe, and it was so sad lapha abantu abadala bakutshela ukuthi ngina 43 years mina kwi-industry yaka-art, yet ngisakhalela iy'ngcezu zesinkwa, ngisakhalela ama-crumbs, imvuthu zesinkwa. So this is an advice kimina ukuthi in as much as you agree entweni enjalo, but do more research ngaleyo nto ngoba abanye abantu will exploit you. Some go to an extent where baze benze i-invoice engathi wena uthumela i-invoice ka-15,000 mhlawumbe ngenze example ayidlela imali yena wena athi hayi mfethu ngiyabonga kunika 500 uthe waze wangigibeza lo muntu vele bengingalindele lutho kanti usele no 14.5. Yo. Ngalokho futhi phela ngisho ukuthi nginishintshe inhliziyo. So far ngoba usuyikhuluma indaba ye-distance and usuke travel, what is the biggest paycheck usuke wayithola? Abanga ukuthi kwakumalini? Ngangitshethi le ngikubiza kuyona. Yeah, iyona. Ngempela? Bengithi ngiyidlalela. Lalela-ke mfethu ngixoxe ukuthi kwenzakalani. Nga receive a call from one of my friends osebenza eKZN Legislature, uSizama Zindela. Sasifunda naye la kodwa yena wafika seyenza i-postgrad umuntu wase-KZN. Actually wayisebenza lana sengifunda ngenza i-masters, esebenza lapha research sajwayelana kanjani. Wabona ivideo yakho ku-TikTok, konje ithini le yankondlo? Akuyona lethi bahlala sebembeka amabala. Exactly. Awubazwisa kancane. Bahluleka sebembeka amabala. Bethi ungumfazi ongemfazi, ungumama ongemama. Waseguqa phansi ngedolo wambiza umdali. Wathi idwala lami hela ngifela. Kuwena ke mina ngiyokhosela. Ngoba wena uyiloni ikhambi lokwelapha okubi. Wamkhumbuza amalutho. Dwala La ngifela. kuwe ngiyokhosela leloka. Sila manzi yakopo. Kamanzi nlunda. That was the event yakunikeza imali. Uzama kabona ivideo anti kuzoba nomcimbi okhona. Umcimbi women something. Yeah. Wathi nje ufuna lengana ngathi na ngabusakhala ntombi. Kodwa ngathi mina zama nikhokhele ingane leyo ngane iyasebenza. Ngahloma ifoni mina ngathi kube singitholeleni leyo ngane leyo ngiyayifuna.
ngathi ngifuna ningi nezinamba yayo ngikhulume nayo ngathi mina Ntombi uyafuneka kanje kanje kanje. Yebo ngathi mina biza imali ke lapha mfethu unganqeni. Banginika mali. Kodwa ke Hayi sobe sixoxe leyo. why appreciate talent ukuthi Kakhulu. uyabona ukuthi inkonzo ziyakhokha. Yeah. Ne-power of association, ne-power of association. Ubaba wamhlephulela kula manje. Bonke ngabahlephulela. Bonke. Agceze ngasele nalutho kodwa ngiyistike. Kodwa ngoba bajabule ekhaya. Ngoba lempahla uthi wena wayiqala back in grade 4 right? Eka grade 4. Ukhona umuntu othi wena ukhule mhlawumbe ufunda into zakhe noma ulalela umsebenzi wakhe noma uthi wena one day ngiyafuna ukuba njengalowa muntu ngifika kulesa stage noma abantu. Ngicabanga ukuthi ngaqale ngazenza inkondlo ngizenzela mina. Then ngase ngimdala kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngase ngimdala. Lapho usho njalo ngathi uno-30. Ngase ngimdala, ngicabanga ukuthi ngase ngila ku grade 9. Ngiqala ukubona inkondlo kaBhuti uZamani Mzobe. Lena ethi nginekani kwezothando uma uhamba ngizokulinda. Yeah, ngase ngathi yabona ke la ngiyayithanda indlela enza ngayo ihlukile ngoba ngambona ehlukile kosonkondlo abaningi engase ngibazwile. Ngathi nami ngifuna ukuhluka kodwa ngingafani naye kodwa ngihluke. Ngingasho ukuthi uyena umuntu owaba ne-impact eningi empilweni yami kwase kuzwa uBhuti uGubhela. Ngoba ngaqale ngabona uBhuti uZamani Mzobe, ngabona uGubhela ekuhambeni kwesikhathi ngazobona uBhuti uMinenhle Mthembu. Yo shukela madoda. Hey. Ngathi yabona yayibona nje mfethu i-selection yakho hayi sikhathi ishow njani. uMzobe, uGubhela, uMinenhle. Yayizwa njalo i-line up. Hayi. Because bona abantu enkondlweni engaqale ukubazi. Or expose akakubona kuqala. Engaqala ukubazi kakhulu ibona engangithi ngiyabalandela. Yabo enibhuti uZamani Mzobe ngangihlezi ngiphinda inkondlo yakhe yodwa. Le nginekani lezo. Yeah, mhlawumbe yikho ngiyagcina semqondweni ngoba angiyenayo mina umuntu obambayo. Uyayazi nje wona. Leya? Leya ngangilalela impela. Uyazi nje ngobuzazi. Angiyazi ngoba ngizazi nenkinga phela angikwazi ukubeka emqondweni. Kodwa yona ngisho ukuthi iyona engikhumbula kakhulu. Yeah. Enye yezinto engifisa ukubuza ngayi le ama collaborations. Mangako nawo so far. Mangaki? Uthemba. Uromi. Shini. Usimanga. I think 4 or 5. 4 or 5. Yeah. Ikhona ni collaboration othi wena yabona ke le ngisayihalela ke collab nalomuntu lo noma nalabantu lapha. Abakhona abaningi. Baningi. Ukuvinjwe yini ukuthi kwenzeke? Hayi ngicabanga ukuthi isikhathi. Yonke into ngesikhathi sayo. Mhlambe lawo bantu bayazi noma into osayicabangele yona wena. Hayi into engisayicabanga. Into engisayicabanga isasemqondweni. Abanye ukuthi ngibe nalokho ukuthi ivoice yami inkulu ivoice yami neyabo futhi inkulu futhi. Ngathi usho judge ke manje. Manje Wena phela umuntu engimazi ukuthi hayi yabona lo muntu uyabhonga ke lo. Yeah, manje amandla ombhalo. Yeah, inkinga ukuthi ngibone nalokho esayi mangathiwa sesiyenza sesimemeza sonke angeke kulunge. Yeah. And wasizwa ngokukhuluma le ndaba le. Kuthini ukuphawula kwakho ngalezi inkulumo ezihle noma lezi ezikhona ezikhulunywa ngani as upcoming poets? Yabo wenza kahle ngikhumbuza ngokumemeza. Kuthini ukuphawula kwakho? Hayi, abo mina ngisho lutho ngeke ngibabone nje bekhuluma ngithi awudlule Mtaka Mamdletshe. Ngiqhubele nempilo because I believe ukuthi mina angeke ngifane nomunye umuntu. Mina ngiyimina mina ngonondaba ezimele. Manje ngeke ngithathe uBhuti Starring bese ngihaya njengaye. Ukuphi ubumnandi lapho mase sizofana sonke ngoba kubalekile ukuthi sihluke. Asikwazi ukuthi sonke singafana nabantu abakade bahaya.
ukephi umehluko lapho abantu bazoe-enjoya kanjani iy'nkondlo uma sesifana sonke kanti kungcono uma ukuthi sinokuhluka kancane ngoba kuyafana futhi uma sesifana kuzo-complain-wa futhi kuthiwa siyakopelana siyinto eyodwa manje nje abantu nje bayohlezi bekhuluma nje bohlezi bekhuluma abantu. Kodwa-ke akazi ukukuphazamisa emsebenzini wakho. Hayi bo, akuzange mina Nkosi yami. Wena nje awuyingeni le uyiqhubeka ney'nto zakho wena. Hawu angiyingeni ngike ngibone nje ama-post ngidlulele futhi nginga-react ngidlulele ngithi impilo uyaqhubeka ngiqhubekele nempilo. Kade uhlala e-Rest? Ya ngiye ngahlala e-Rest. Awusahlali khona? Usuke wenzani eGoli? eGoli angisuke ngiyokwenza idrama eGoli. Ngoba ungekho nje sonke lesikhathi. Ya bengiyokwenza itheatre. Indaba uma uthi uyokwenza itheatre kahle kahle usuyiyeka indaba ya-sport science. Mina vele no-science nje asikazange nje sathandana. Wona ade uthanda mina ngizange ngawuthanda. Bengifuna ukubuza nokuthi uyakuthanda nokumodela? Kakhulu. Kakhulu. Into edibene nje no-art, yabo i-media, ngiyayithanda lezo zinto lezo. Ngibonile nje phela ngoba phela uma uzozala umuntu ngiye ngenza i-research yami nami yabo. Uma ngibona ngiyabona uma ngiscroll ukuthi hayi lo muntu uyakuthanda ukumodela la. Shuthi yilanga soyibona nje show yakhe ne-modeling phakathi. Ne-acting. Awusukanini madoda. Awungitshela-ke. Ekufeni kwakho ka-poetry noma kwa-arts, you have been exposed to a lot of things and a lot of people. Angithi wadonsa umoya. Yini? Wathi nje injani exposure? Yabo kulo mkhakha lo. Angimele ube weak. Angimele ube weak. Ngoba ziningi izinto ezenzakalayo. Ziningi kakhulu. Bantu nje babe bekuthatha isinoma kanjani. Ngifuna ukubuza uweak ukuthi akumele ube weak kanjani emoyeni. Mawuthi ziningi izinto ngifisa ungitshele ukuthi iziphi lezi ezenzakalayo noma wena usuyi-experience-ile. Engawisho nje ukuthi iy'lingo ka-art ziningi. Kangangokuthi khona abantu abadala asebekade bafika emkhakheni abazokubona nje njengento yokudlala. Abanye bazoze befike kulesi sigaba lesi sokuthi mabebona wena mhlawumbe babona umuntu abangalala naye somehow bazokulinga ngalezo ndlela lezo. Abanye bazofuna ukuthi wenze ngendlela yabo. Abanye baze behambe to i-extent yokuthi bakwenza umuntu omubi ebantwini. Abanye abancane ukukuvalela namathuba ukuthi usebenze. Ngesimanga sokuthi awuvumelani nalokho abakufunayo. Ngesimanga sokuthi awuvumelani nalokho abakufunayo. Yabo nje mina nje omunye nje engeke ngimdalule ngegama kodwa uyazazi. Wake wathi ngeke eye kwenye igigi ngoba kuzobe kukhona mina. Wayebiziwe naye kwigigi? Ya wayebiziwe naye. Wayephathe line-up? Ngayiphathe line-up. Ukutshela nini pho lokho? Akatshenanga mina. Watshena u-organizer. Wathi ngoba kuzobe kukhona mina ngeke eye kwigigi. Kwathiwa hayi uzohlala ngemuva-ke wena uNondaba bese ehlala phambili. Athi uma ukuthi uNondaba uyeza angezi lapho. Hawu. Kunani nenkinga ninayo before? Engiyaphela ukuthi ngisho ukuze efike kwi-decision yokuthi yena ngeke eze lapho ngisho ukuthi khona into eyayiseke yakhulumeka before phakathi kwenu no-two. Hawu ukuthi nganqaba lento ayifunile. Lento ayifunile kimi ngathi mina hayi bethu ngamkhombisa ukuthi nje angingeni lo ndaba leyo ke waseke yena-ke. Indaba mayethena lo muntu akwezi kuleyo show etshela umnikazi weshow ukuthi makukhona wena yena ngeke eze lo muntu unamandla ngalendlela ukuthi mhlawumbe ngaphazamisa kumcimbi. Inke ngokuthi phela wayengekeze yedwa. Khona nabanye abazofika ngaye. Abazofika na. Bathi yena nabo ke makunjalo hayi cha. Abalibhadi lapho. Lelo point uliveza ngale angle uthi
kugcina usungathi manje uyavaleleka kwezinye iy'khathi. Yeah. Umcimbi wagcina wenzakalile, wagcina efikeni, Ngazothi wenzeka phela umcimbi. kodwa wena wagcina kuthungeza. Angizanga mina. Ngangingazi nokuthi mina ngiqashiwe. Ngoba ngezwe sengizwa ngomunye. Shuthi ulokhu u-organizer Engithi wayikhuluma. likhiphi igama sicishe ngathi uyaphahla, ucishe ngajabulani. Shuthi u-organizer wakhuluma naye. Mase ekhuluma naye organizer, hhayi umfowethu-ke bese shuthi wathola inamba yami wacinga inamba yami waze wayithola. Wathi, hawu, ngoba ngithi wena umuntu ohlezi uhleka, ubangani nosibanibani. Ngathi mina, hawu, yini ndaba? Ngathi hhayi lutho. Ngasho njalo ngathi hhayi asibangi lutho. Wathi, hhayi-ke ngoba nibangi lutho, hhayi anginankinga. Ngathi mina, nashona wenze njani manje? Bengeke ukuthi ungangigabisela ngendaba. Ngathi ngeke kwenze njani? Ngathi hhayi ngoba usuthi asibangi lutho. Shuthi-ke nami lento ade ngithi ngizoyisho ngeke ngisayisho. Lo owayixoxa shuthi vele wayemaneshwa nje. Ngathi mina, hhayi khona esikubangayo shona ukuthi kwenze njani. Hawu wase yalibeka umfethu udaba. Wathi ngcono ngifone ngoba iy'ndaba ziyandisa ku-WhatsApp. Hhayi libeke umfethu udaba. Uma libeke umfethu udaba ngithi hawu. Kanjani manje? Bese-ke mina-ke nje khona abafethu engixoxa nabo. Ngitshena abafethu ngithi yazi angisekho right emoyeni. Ngizwe into ekanjena kanjena. Mawuthi abafowethu usho abangani bakho abantu besilisa noma besifazane? Abesilisa-ke. Mina Benginombuzo nje wami ukuthi lana, do you have male friends now? ibona abaningi. Abaningi. uLondo yena yedwa. uLondo yena yedwa umngane wentombazane enginayo. So ngase ngalibeka udaba. Mangilibeka udaba bese bafethu, awuyazi nathi khona owaye wafika kithi nalowo ndaba. Yokuthi kunje. Ngomuntu ohlukile noma ngawe? Yena lowo muntu loyo. Lo ukuthi yena akangeni lapho khona mina, akangeke perform lapho kuzoperforma khona mina. Ngathi hawu. Hey, ngiphe enye example, ukhulume ngesilingo. Hayi isilingo ngampela lesi. Enye abantu like mina ukuthi nginenkinga ey'fanayo. Mongavumelani nabo. Nje abancane ukhuluma ngegama lakho kabi. Bethi awulungile. Abanje ngikhuluma nje nangaye nje abantu engizwana nabo. Angazi sekuganga betshona ukuthi hhayi hlukana nosibanibani akalungile. Then umbuzo wami uthi uma ngingalungile yini le engayenza ekhombisa ukuthi angilungile. Yabona. So nje yabo nje kule ndawo le. Maningi ama-challenges. Maningi ama-challenges. Bazokubiza bengakukhokheli. Bekuthembisa ukuthi bazokukhokhela. Bekuthembisa ukuthi bazokukhokhela mase kumele bekhokhe beqala iy'ponsa wara kunje bebekiza abanezabo. Ngokucabanga kwakho ubona ukuthi ama-challenges maningi kakhulu kunina as abantu besifazane compared to abesilisa? Yeah. Kanjalo. Kanjalo nje. And kulama cases la uma kuthiwa mhlawumbe umuntu ufika ngento engaqondile uyamconfronta nomtshela ukuthi hayi noma nje uvela uzama indlela omzibi lokhu uthi hayi noma uyaba nge-straightforward uthi hayi mfethu ngeke ikwazi ukwenza le nto. Kwabanye kuba nzima. Kwabanye futhi kuba lula. Ngoba kwabanye kunzima ukuthi ubatshene ukuthi lento le uyenzayo angiyifuni. Uvela ungcono umuntu ukhetha ukumziba. Kodwa-ke abanye ngiyabatshena ngithi yabona-ke manje. Siyangiphethe la. Ngathi sinokuphambana kancane-ke manje. Kukhona mhlawumbe umuntu uthi uyamtshela kodwa nje uthi hayi ayiyeke le nto uyaqhubeka. Bakhona phela abanenkani. Kakhulukazi abantu ababonayo ukuthi vele ekugcineni lo muntu lo uzomdinga. Ebe nalokho ukuthi mina nginamandla vele uzongidinga lo muntu lo. Ngoba khona abantu esikule industry nabo esibadingayo ukuze sifinyelele lapho esifuna ukuya khona. Ngiyabona le nto ukuthi akakhale-ke manje intombazane. Lezi indaba. Ukuthi akakhale manje uthi hayi
bafuna bamlinga, bameheha, bafuna ukumvumisa izinto, banjani njani njani. Ekugcineni-ke kodwa angazi noma lo mbuzo ngizowubuza kahle kodwa do you accept ukuthi umuntu wesifazane uyashela? Yeah. Akunankinga nalokho. Ku-right lokho kodwa phela nawe yiza nge-approach e-right, hhayi ukuthi manje uma usuwenza ngazuthi mina anginaso-ke manje isimilo. Inkinga iqala lapho uma ungangihloniphi. Ngcono ungi-approach-e ngendlela e-right engibona ukuthi no vele vele lento le i-normal into yokushela. Hhayi ukuthi wena uthi umuntu enze ngathi uze ngomsebenzi kanti uze ngenye inhloso. Yeah, noma vele uthi nje ngiyakhalela Hayi. yabo ukuthi ulimi seninenkwethu la Hayi, bese uthini wena? bese ethi hayi bo. Yabona hayibo wakhona. Bese ngithi hayibo. Omshaye ngani? Bafana banamandla abafana. Mfethu ithephithi phela ukuthi-ke kokunye izinto izokhulumeka kanje. Lo mbuzo wokugcina nje ngokubuza ngamabomu ukuthi ena end of the day uyak-understand-a yini ukuthi yabo kodwa ngisho ukuthi ngikhondona abantu umuntu ozokuhlupha noma aqhubeka kubangela isicephe ngisho usushilo ukuthi awuthandi nomuntu ozohamba egcina sekuvalela iminyango yabo lokho nje ayakukho-ke right lokho ungafisa ukuthini kulabantu omunye phela uzowathi bayazazi vele bayazazi kodwa nje ngifuna indlela ongaphendula ngayo noma umyalezo ongawushiya. Ngithi I'm coming for you. You and you. Hey Nkosi yami. I'm coming for you. Ngithi I'm coming for you. Ulondi nihlangana laphi naye? uLondi. uLondi sihlangane naye enkondlweni. Like you too. Uyena-ke lo nihleba naye iy'ndaba. Yazi abantu angazi indaba bethi mina noLondi siyahleba. Hawu mina ngiqala nokusho ukuthi niyahleba. Phela vele kuyasumeka ukuthi manizwana nomuntu nihleba naye. Nami ngihleba noScott. Kodwa isikhathi esiningi asijwayele ukuhleba. Abantu nje abavebeze kithi bezohlebisa. Oh, nani bese niyayihlebela-ke ngoba nihletshisiwe. Bese hayi angeke phela ufakaze. Sifakaze mase sizowu-2 kuphela ngoba siyazi ukuthi siyathembana. Ngesithuthane thina. Laba abangaphandle bazosithutha ngcono sifakazele sizowu-2. So uLondi is more like your sister. Yeah. And so far umuntu ongabuza ukuthi isiphi sikhona ni stage ongathi wena ngiyafisa ugcina ngifike lapha ya. Yeah. Isiphi? Like Ka poetry. Funa ukuba nje ngiyibone like incwadi zami sefunda ezikolweni ngoba nginazo vele incwadi ezokuthi lezi ezokuthi ngiyifake einganeni zesikole. Nginazo futhi izinkondlo zokuthi lezi ezokuthi ngi-high stage ngoba angiboni ukuthi ingafani inkondlo engayi-high stage mina ngokwami nenkondlo engayifaka ezincwadini. So ilokho nje nanokuthi ngifuna ukuyibona mhlawumbe sengiphesheya sengazi umhlaba wonkane. Lo unayo ne-passport? Uyofika kanjani phesheya? Ngizoyenza. Yenza mfethu i-passport ihlala 10 years lento. Angithi Scott? 10 years i-passport. Ngizoyenza noma kunjalo. Ngoba ngeke ngizame Nkosi yami nokufaka la ama-competition la phesheya. Abasho bafuna isingisi. Hawu nginswempuke mina isikhathi. Awusho le mpahla ke ngingunondaba. Awuyisho ngesingisi. Hayi I am storyteller. non-dabber. I'm not a poet. I love non-dabbers. Ithini into yakho nokurecord umsebenzi wakho? Yeah, kukhona umsebenzi engake ngawu-record. Ukhona. Ngisho i-audio, hayi ama-video la niwaposta ku-YouTube. No, not ama-video, ama-audio akhona. Inkinga awakaphumi. Enginje izophuma ngo-October mangicabanga. Inkinga yami ukuthi bengifuna ukuthi ngikhiphe sengiyazi ukuthi sengi-artist registered. Yabo. Yona nto-ke leya. Manje indaba zokuregister izangihlula lezi indaba zokuregister. Zikuhlula kanjani? Ngiyahluleka nje kusami ngithi ngiyazama ngiphelele endleleni. Uma uregister in? Mina as an artist. Hayi khululeka-ke. Namakhamera khona ngufakazi zokusiza. Ongethwanga ngamtshela into efanayo. Ayikho nje nzima leyo nto leyo. Ayikho nzima. Nginalento ukuthi naye ngamtshela futhi la ukuthi ngiyigqugquzela into ukuthi niwa-record ama-audio nihambe nemsakazweni
ni-submit into zenu. Qala kuma-community radio station, work your way up. Uma usune-listenership uyasengilayeleka u-5,000. Uma usuyonokho eGagasini usuka kwi-radio station ethi Stenga FM usuye eGagasini usuyasho ukuthi sengidlaleka u-5,000 lapha espacini esingaka yabo emasontweni amangaka. Nawo umsebenzi wami. And ngikhuluma njalo ngokumonetize umsebenzi. Nginemibuzo kanye mfethu embalo la. Ngeminye yembhalo yakho imlobo yosizi. Wawuthini lapha ya? Wathi La nkondlo lena kahle angiyazi ngangayazi ukuthi ichaza ukuthini. Umuntu akangichazela yona uyena uLondi. Like ngangayazi ukuthi ichaza ukuthini. Njoba ngisho ukuthi mina kahle angimina obhala inkondlo, umuntu obhala inkondlo nondaba. Umuntu obekazi lutho ngenkondlo. Ngelinye ilanga mangilele shuthi mina nginakho vele ukuyigowela. Mangithi ngilele then kufika le nkondlo le ngiyihaye yonke ephushweni lethi ziyumlobo yosizi. Ngiyihaye yonke. After nje uqeda ukuyihaya ngithi ngiyabonga stage ngivele ngiphaphama. Mangiphaphama ngithatha ifoni. Mangithatha ifoni ngiyirecord yonke, ngihaya yonke ngiyirecord efonini yami. Ngathi nje ngiceda lapho kwafika into ethi angihambe ngiyerecord e-studio ke manje. Ngithatha uLondi ngithi Londi sikhulume noLondi ethi uLondi ayasambe siyorecord. Base sihambile sithola indlela yokurecorda kujaji ngoba uyena okuyishaya ama-audio clean futhi. Sirecordeke. Mase ngibuya khona ngithi weLondi yazi nginenkinga. Le nkondla ngiyazi ukuthi ichaza ukuthini sengiqeda ukuyi-record bese ayike eyangichazela kuLondi ukuthi kungenzeka ukuthi ikhuluma ngeenkondlo, kungenzeka futhi ukuthi ikhuluma ngeenyembezi. Engichazele inkosi. Na ngento ayizwayo mawuhaya wena. Echaze njengoba injalo. Echaze. Kodwa still namanje mina ngiyi-understand. Futhi mongathi angiyihaye angiyazi. Mina lonke ngingazi. Wavela nje uhamba uyirecord yahlala kanjalo. Yahlala kanjalo. La uthi khona kunamandla olimini ulaka lwethonga olathe subugqila bokulusa amadada amaphuphula ngakawafeza. Yakhumbula ikuphi leyo nto? Ngiyakhumbula. Lo muntu ngimthwesa inkinga ngoba Ngathi le nkondlo ethi ulwa nami uma izinyembezi zenu nolaka lenu lingisinda. ubani lo? Ngizokhuluma ngonondaba ngingakhulumi naye. Ukuthi ulwa nami uma inyembezi zenu nolaka lenu limsinda. Ya nginenkinga yabo uma kuzoba khona abantu abazokhala eduze kwami noma bethukuthela. Umzimba wami unokuvele ngazi ukuthi uyashisa. Ngithi ngangangokuthi mase ngivuka ekseni kube ngazi ukuthi bengilo. Ya nginaleyo nkinga leyo ke. Mhlawumbe izoyifunayo le ukuthi siyithole le ndaba yesiguqo sabe semfulweni ungiphathele ola mthuthu. Kodwa awucabanga lento fanele uyi-attend? Hayi ngizoyi-attend. Noma into natural. Hayi ngizozama ukuyi-attend ngokuthi ayikho natural. Mhlawumbe sesigoqa yipi into ongafisa ukuthi uyisho ngawo abantu abangayazi ngawe ezunondaba noma ukuthi mina engiyaphapha bafethu. mhlawumbe ngani? Ukuthi mina ngiyaphapha futhi ke yabo nje mina inkondlo zami ngangicela ukuthi ngiyihluza ngikwazi ukuyihluza. Abo bafethu kodwa ke okunye nje ngingafisa ukuthi nikwazi ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi nilandele umsebenzi wami, uthando lwenu ngiyalibona. Kanti futhi lokho kusho likhulu kumina. Kodwa yabona lokuthi thina siyamemeza siqhaqhazela namazwi. Angifuni leyo nto leyo. Lo uthe wena unandaba nayo. Angifuni phela ukuthi anginandaba kusho ukuthi akubuhlungu lekujule ngenhliziyo. Lo muntu ngimbuza imibuzo ngathi akakhuluma ngale nto avulelenge wathi mina ngivela ngidlula ngithi dlula mntaka mamdletshe.
Ya ngibe ngithi dlula mntama kodwa kubuhlungu. Ngaloko kudlala bafethu ngiyabonga kakhulu. Ngizocela-ke aphethe abantu ubavalelise nje ngomsebenzi owodwa nje ozothi wena ngiyabona-ke la ngiyanika-ke la. Ngoba sengihaye zonke lezi nkondlo. Iyiphi manje inkondlo yami enginayo? Usuyihaye zonke nini? Awukakahayi inkondlo mina la wena ubusathi abantu ngithi na ukhuluma nento ephakathi nendawo akahayi lutho wena nasekuqaleni ngithe babhazi yabo uma ngifuna unginike iphisi ephelele bese siyavalelisa nabo abantu bami ngawo. Ngathi ngiyaye yona le. Bahluleka sebembeka amabala. Bethi ungumfazi ongemfazi ungumama ongemama. Weseguqa phansi ngedolo wabheka phezulu wambiza umdali wathi dwala lami hela ngifela. Kuwena ke mina ngiyokhosela ngoba wena uyiloni ikhambele lapha okubi. Mina ngiyabazi umzima bempila ngibaqani ngani ngathi ngizalwa ke ngakhala ngibikelwa ngomzima bakamhlaba ngashushuzelwa ngezukufudumala kwesifuba samame ngasengikhula ngahlakanipha ngafunda qala ngiyubeza. Imnandi-ke mayinjalo eyakhe vele utheni njani ningalokho futhi nimbuza njani futhi vele ngimzumile-ke ngimzumile. Hayi ngozana ningixolele. Bakuthola kanjani abantu ku-social media? Bengangithola ku TikTok bese nje laphana uNtobeko __ Sibiya 28 noma befaka uNondaba onoHeart ekugcineni. Hayi uNondaba da poet angiyena uda poet mina. Ebese-ke bengibheka na ku Facebook uNtobeko Sibiya 28 nakhona I think naku YouTube ngikhona abantu Nkosi yami bezame nakhona angakaphosti-ke kakhulu kodwa ngisazoposta khona bese naku Instagram nguNtobeko _Sibiya 28 noma uNondaba onoHeart. Kubhala ukuthini la esifubeni? Oh la izindlovukazi zosiba Yini le? amakhosazana osiba. Obani lapho? Imina nje oqala ohlele esikhundleni kuze uLondiwe uGugu bakithi ngabambiza ngentombi yaseBasuthini kuze ongethiwanga kuze uNicolette sonke nje esikhona lapha kusibe singamantombazana. Content iplan lokuba ku-Women's Month? Angiboni ukuthi kukhona kulokho ngathi siphelele sesibancane kakhulu sesihlakazekile. No sabonga kakhulu Ntombi ukuthi uzivakashele uzoxoxa nathi uvuleleke usanemsebenzi eminingi ozoyenza futhi siyazi ukuthi usazobuya lana uphinde uzos-update ukuthi usuhambe wagcina la njengoNondaba hayi uNtobeko. Igama lami mina nguNtokozo ngokaZulu starring. Sibonga kakhulu-ke bafethu ukuhlala kanye nathi. Keep sharing, subscribing, liking. Inkondlo ziyaphilisa noma sebekuphikisa. Izinkondlo ziyaphilisa.